bafowethu waze wayidelela iSouth Africa uPaul O'Sullivan waze walidelela izwe lethu uPaul O'Sullivan waze waplaza uPaul O'Sullivan waze wasichwenza uPaul O'Sullivan kahle lento ayenzile phela uma usukudelela eParliament usukudelela isizwe nabantu abakhele kusona delelile lo mlungu bafowethu udelelile uPaul O'Sullivan ukukhombisa nje ukuthi akakaze aze ayithande iSouth Africa futhi akakaze azabahlonipha abantu baseSouth Africa. So isenzo sakhe asibanga sihle nje, asithandeki, asincomeki, siwukubola, siwukuchwenza. Ukube umuntu omnyama ungabe iDA ehamba izolo yawuvula icala khona izolo. Ukube umuntu omnyama ungabe iDA neAfriForum bahambe khona izolo bayovula icala. Manje ngoba umuntu webala akwenzakalile lokho. Udelela isizwe sasemzansi uPaul O'Sullivan enakwenzeka lutho kusakhulunywa hayi we will open a case. You will open ulindeni manje. You will open a case ulindeni manje. Because immediately enza le nto leya bekufuneka kuvulwe icala immediately bekufuneka lo eqambe efika nje ePort eGoli seziyamkhalela. We needed an immediate action from yesterday. Delelile le nto leyenziwe uPaul O'Sullivan ayenziwa unless kudelelwa abantu base South Africa. Ngoba le nto iyukudelela abahlali base South Africa bonke. Yabona le nto le urubbish udoti nendlela bekhuluma ngayo awukwazi ukukhuluma ama vulgar language uma useParliament. Awukwazi, you can't do that. Ukuthi uma ukhuluma kuthiwa wena wenza ukuthi that's rubbish in Parliament. You cannot do that. Edelela bafowethu uPaul O'Sullivan bahlali asithatheni lento very serious ngoba ithina manje bahlali kufuneke sisukumele lezi zinto uma kuukuthi akwenzeki kufanele sithathe serious lento. Udelelile lo mlungu bafowethu udelelile lo mpandla enikade ngasho just because ubuzwa abantu imibuzo abengafuni ukuthi bambuze therefore kufanele ukuthi achwenze ngalendlela adelele ngalendlela. Hey uyabona nje upetulile umoya wami izolo ulala umoya wami uphetuke kabi upetulile lo muntu umoya wami izolo uphetuke kabi ngipetule uPaul O'Sullivan. Mina into engenanhlonipho nje bafowethu angifuni eduze kwami. Into engenanhlonipho angiyiceli nje eduze kwami angifuni ukuyisondelisela nayo angifuni nje. Yabo ngisho abantu abayebengene la bebhanti engayizwa ngiyablock angifuni ukuresponda entweni engenanhlonipho because ngisuke sengisubmita kwi-level yalo muntu ongahloniphi. Uma kanje ngaqala kwafuneke ngiphendule kumuntu ongahloniphi. Sengiyahlaka manje sengiya down kwi-level yakho wena ongahloniphi. Sekufuneke ngiresponde kwi-comment yakho yokubuhlaza yokuthi awufundiswanga kini inhlonipho. Ngisho no, I don't do that mina. Ngiyaphenga lapha umcibisholo uvele gqiya vele ublock block straight away. So lo muntu oqala inganza akayiseke eSouth Africa kade zahamba udela ngoba useyazi uvese usiyabaleka. Yabo ongenzeka izolo bethatha international bese hamba and then ke istate kufuneka sifreeze onke ama property akhe yonke into esegamla lakhe kufuneka ifreeze because lo muntu nokuthi abe nelungelo lokuba umhlali eSouth Africa kwakunobuqopholo vese uPaul O'Sullivan delelile uPaul O'Sullivan delelile. So EFF MK hambani ovula icala nilindeni why nizoze nilinde uThoko Didiza. So ke uThoko Didiza usutheni ubengaboni manje ufuna ukuthola ireport ubengabona akaboni kuma news ukuthi uwenzakaleni. That thing is public. Thoko Didiza, it is public. Thoko Didiza, it is public. Internationally umhlaba wonke ubonile. What a report are you looking for? Thoko Didiza, arrest this thing. Lonely slind uspeaker one. Spetela la nina. Act and arrest this nonsense.